Kwintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi kayaqhubeka amathuba amakhulu emvula ikakhulukazi lapha eGauteng nase North West, uyongena eningizimu eLimpopo, uyongena lapha eMpumalanga, kanjalo nalapha KwaZulu Natal ikakhulukazi koNewcastle ethu eduze kwentaba zokhahlamba. KwaZulu Natal mancane nje kwezinye indawo uyongena lapha eBloemfontein. Sisho sithi entshonalanga ngaqhubeka nokubalela nje ebusuku banamhlanje, sihambe siyobheka osukwini lakusasa. Sisho sithi ke liyabalela nje kuzo zonke indawo ezilapha ngasentshonalanga, lisikaze ngamafu ikakhulukazi engxenyeni ke esenkabeni ngokushaya kwenhlamvu yelanga. Singaqhubeka silindele lamathuba ke amancane emvula nje esingathanda ukuthi zibe lapha nalapha, ezingaphelezela ukuduma ikakhulukazi eNorth West, eGauteng, iyongena ke enyakatho, kanjalo nasempumalanga KwaZulu Natal, kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha eFreyistata. Zimvula nje zokutshaya kwenhlamvu yelanga. Kanti iSouth African Weather Service iyasikhipha isixwayiso semvula ke ezinomgozi esilapha kwisigaba sesibili eGauteng, uyongena empumalanga, kanti ke mawungena koRustenburg isigaba sesihlanu kulezo ndawo ebusuku banamhlanje. Kanti ke masamba siyobheka ikakhulukazi ke amazinga okushisa lithanda ukuba phakathi kuzo zonke indawo enkabeni, obheke lapha eFreyistata, kodwa endaweni ezingasogwini lingathanda nje ukuthi lifudumale. Siyongena eningizimu kubande nje ikakhulukazi lapha ko ikakhulukazi lapha Eastern Cape kuyiqanda qo mawungena ikakhulukazi ke lapha ko Sutherland, nokho akufani mawungena ku Upington. Sisho sithi ngokuphama onhlamvu elanga likhipha umkovetsheni lapha eUppington, iyongena ko Calvin, ko Fredendal, nokho ku Sutherland lithanda ukuba phakathi lifudumale kamnandi. Kodwa mawungena ke ikakhulukazi ke lapha kwaNyanga oGugulethu, siyongena Eastern Cape lifudumale ngamandla kuzo zonke indawo. Obheka ikakhulukazi lapha eMthatha libe phakathi, uyongena KwaZulu Natal lithande nje ukuba phakathi kamnandi. Kanti ke liyashisa mawungene ikakhulukazi lapha eMpangeni, iyongena komhlaba uyelengana koManguza, uyongena oPhongolo. Sisho sithi eFreyistata lithande nje ukufudumala, eGauteng lithande nje ukufudumala lapha koSoweto, iyongena ke koStandard Balfour, uyongena eMbombela lithanda ukuba phakathi kulezo ndawo lifudumale futhi noma ungene eMessina. Ngivumele mbukeli ngisho okugcwala umlomo ukuthi ke ngiyayithatha indawo benu ubusuku obuhle.